Ya, sisekwizazi zaseMpumalanga. Uma sikhuluma ngezazi zaseMpumalanga, obani lezazi kahle kahle ngempela ekukhulunywa ngazo ngoba phela abapristi bebekhona, nababhali besizwe bekhona, abafundisi beshumayela. Lezazi kanti obani? Izazi abantu ababe nolwazi, abafike sebazi ukuthi uJesu uzelwe eBethlehem laseJudiya. Bazi nje batshenwe ubani? Bathi siyibonile inkanyezi yakhe kwelaseMpumalanga, size ukukhuleka kuye. Okusho ukuthi izazi zibona inkanyezi. Inkanyezi isayini ayibeke uNkulunkulu. uNkulunkulu ekhombisa ngayo ukuthi kukhona umuntu ozelwe inkosi. Okusho ukuthi uJesu wabuzalela ubukhosi. Siyavuma. Njoba ke zibona inkanyezi, ngidisputa abelapha bendabuko ababuye bayiphika indaba yobuKristu, niyadideka, nisala kancane. Into enihlulo kuyibamba ukuthi uJesu uzalwe njengathi thina abelaphi. Ukuthi kuphela la kuxoxwa ngesiJuda, akuxoxwa ngesintu. Nathi uma kuzalwa umuntu ozoba umelaphi wendabuko ozophilisa izizwe, kuba nesign enzeke emkhathini, kuba nenkanyezi engajwayelekile, kuba nento eyenzakalayo ekuyothiwa mhla izalwa lengane yazalwa kanje, kubuye kuthiwe lengane izalwe inqwambile, lengane yazalwa yembethe, lengane yazalwa ukuthi. That is a sign ebuya kuNkulunkulu eyaziwa obani kuphela? Izazi. Kuye kube nesazi la phakathi komama ababelethisa abathi lento le igcinwa kanje, lento ichaza ukuthi lengane iyoba into ethile. uJesu kemesezele izazi zaseMpumalanga obani? Izinyanga lezo. Izazi mufuna ukwazi izazi phela akusho ukuthi abafundisi abapristi nababhali, kwathi izazi. Izazi ngani na? Ngoba zinolwazi eyilwazi noNkulunkulu olingaziwa abantu basemhlabeni. That's why izazi emabandleni ilabantu ababizwa abaprofethi. Ayikho inyanga engaqala ngayo umprofethi ebandleni. Umfundisi uzokuxosha ngoba umfundisi ungaphansi kwakho ngezinga. Buka phela amazinga ahamba kanjani. uNkulunkulu umdala ezulwini, umdala mefuna ukukhuluma into ezemhlabeni, ukhuluma nomprofethi isazi, ukhuluma nezazi. Thina icategory yabelapha bendabuko, inyanga nabaprofethi nabathandazi. Ukhuluma nathi uNkulunkulu. Thina bese sikhuluma namakhosi, sitshela inkosi yesizwe ukuthi uNkulunkulu kuzoba ukuthi ezweni. Inkosi uHerodi bisibiza abapristi, abafundisi bangezazi ngisho kwamakhosi. Ikhona bengasifuni thina. Yayithola ianswer namhlanje. Emese betsheliwe abafundisi bazoyobuzisisa ebandleni nasemphakathini ukuthi inkosi izozalelwapi. Ngicathu uyazizwa itebhisi. 1 uJesu uNkulunkulu utshela izazi, utshela abelaphi bendabuko, inyanga, abaprofethi. Abaprofethi batshela amakhosi ezizwe. Amakhosi ayobiza abafundisi. Umfundisi into ephansi kanjani? Umuntu oqhosha ngobufundisi nokhololo mina ngiyamdabukela. Qhosha ngento efile. Isenzansi lapha. Musu ukuqhoshela abaprofethi. Ibandla elilwa nabaprofethi. Uyabona abelaphi bendabuko abayimele manje abayindependent kangaka. Indaba inakala emabandleni. Abafundisi bajike baba nomona wokudedela abantu bakamoya, ba explore emoyeni. Once waba nesikhundla umfundisi wawumbishop, umuntu wafaka impulampula engaka, ebese efuna uku-owna icategory kaNkulunkulu. Iyangichaza ke leyo prophet nokuba isazi sikaNkulunkulu. Akukhulumi isipoki, nokuze umuntu athi sithi isipoke sami hambe wafa nezipoke zakho. Akukhulumi, kukhuluma uNkulunkulu direct. Yabona bakukhuluma uNkulunkulu, ekhulunywa uNkulunkulu into ayijiki. Ngisho umbishop akayifuni, iba njalo nje. Ngisho abibandla lonke alifuni, useyishila uNkulunkulu. Ngisho ngaba yikho kwiconstitution yebandla useyishila uNkulunkulu. Ikhona ukubona insizwe eziningi ezikanye nathi neziphumeka emva kwethu emabandleni zidecide ukubuyela eceleni, zayeka indaba yokugijima namasonto namabandla ngoba abafundisi bajika babe nomona. Abe nomona kanti wena awugcotshiwe uyena. Angaze ngisizwe isikhundla sezazi ebandleni. Zikhona zonke izikhundla emabandleni, abantu bagcotshelwe zonke izikhundla, kodwa asikho isikhundla ekuthiwa siyamgcoba lo mprofethi uzogqoka ijazi lo profethi. Kwenziwa yini? Ingoba ngeke umfundisi azamgcobe umprofethi, ngoba umprofethi ungaphezulu komfundisi. Asibuyele emuva ngikuphindele. uNkulunkulu uMateyu chapter 2
Matthew chapter 2 verse 1 uJesu esezele eBethlehema laseJudiya emhleni kaHerodi inkosi bheka kwafika izazi eJerusalem azivela empumalanga zithi uphi lo ozelwe oyinkosi yabaJuda na ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga size ukukhuleka kuye. Izazi zasempumalanga zibuza ozelwe zifika seziyaza itshelwanga umuntu zitshene uba uNkulunkulu utshela izazi ziza kubani ukuzobuza ziza kuHerodi inkosi. Lithi iBhayibheli uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalem lonke kanye naye. Yes, yafika indaba uHerodi uyakhathazeka. Lithini wabutha abapristi abakhulu yayibona inkosi yakobani yahlela ngezansi kwayo kubapristi abakhulu abafundisi nababhali besizwe yabuzisisa amakhansela ke kushuthi iyabuzisisa ukuthi ngempela uKristu uzozalelwaphi. Bathi kuye eBethlehema laseJudiya ngoba kulotshiwe kanjalo ngumprofethi uthi na eBethlehema lizwe lakaJuda kawusiye omncinyane kanye kubabusi ngokuba kuyavela kuwe umbusi oyakwalusa isizwe sakho uIsrayeli. Iqala kuba uNkulunkulu utshela izazi abaprofethi thina webela bendabuko wenyanga abaprofethi hayi man be proud of yourself futhi mhlukana nokufuna ukukhuluma nebandla. Neliseka ukuthi uNkulunkulu usakhuluma nawe noma ebandleni lakho bangaxoxa noma ebandleni lakho bangakumisa noma ebandleni lakho bangakwenzani kujabulela ukuthi uNkulunkulu usakhuluma nawe noma ngabe umfundisi wakhe akasakukhulumisa noma ngabe umfundisi wakho wakuxoxa ebandleni noma ngabe abantu ibandla liyakuhlubuka abazalwane kujabulele kodwa uNkulunkulu usakhuluma nawe. Into ebalekile muyisazi sasempumalanga into ebalekile umprofethi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usakhuluma yini nawe. Kune problem phela yokuthi uthola ukuthi umuntu simbona address ebandleni simbona efaka umpulampula nokhololo egibele pulpit esidlisa isacrament kanti kudala break connection between yena noNkulunkulu. Iselfoni khona ine sim card charge ibattery igcwele kodwa uthola inkinga ukuthi inetwork ayikho. Kwalahleka inetwork, that's a problem. Uyabona umuntu uhamba phambi kombuso kaNkulunkulu umprofethi nje ukhethiwe. Into engichaza ngabaprofethi akathwali bangasho ukuthi uthwele ungabinandaba. Uyakhethwa ukhonje umuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaJehova uphezulu kwakho ukukhethile ukuba ushumayele izwi lakhe uphilisa abantu bakhe. Mina la ezweni sangcoyosi I don't care ukuthi ngiyathandwa angithandwa. Emlazi I don't care ngiyathandwa angithandwa. But ngimele isifungo nento engayinika uNkulunkulu. Never mind ukuthi abantu bathini ngawe. Never mind ukuthi abantu as long as you are still connected to God. The connection is very important. Namhlanje kulo Christmas ngifuna sazi uJesu into eyadala ahluke lalela ukuthi ngisho ngani ukuthi uJesu uyicategory uJesu uza kwethu thina izinyanga thina abaprofethi bashayi bemhlahla uza kwethu uJesu ngani na uJesu esezelwe kuthi izazi zasePumalanga zahamba zazafika lapho uJesu ezalelwe khona. Lithi iBhayibheli kuyena uMateyu uthi umfundi umqede zathokoza ngokuthokoza okukhulu nakho ke yaqala indaba zakhipha amagugu zamkhunga. Mina ngiyaxakeka amasezimkhungi igolide inhlaka amakha sekungena nemithi ithe yami into ke ngesintu uJesu wayesezogonywa la esezonikezwa ezophafwa enikezwa amakha phela ama-perfume from the tree ihlahla ezigandiwe imithi leyo akufuneki isiqamba amanga manje khona abafundisi abaqamba amanga lapha athi akawudla umuntu kodwa uphuza itiye ama-teckless from the tree athela ushukela isucrose from sugar cane. Umuntu othi akawudla umuthi akayeka ukudla inhale umoya ongcwele aphile ngawo. Ningadlani uthi usuthi isitambu is maize from ensimini. Ukhari lo othi gravy it's an animal. Hamba uye kuGenesis chapter 2 verse 16 and 17 uthi uNkulunkulu ihlahla nezilwane ngiyanika ubaniphile ngazo. Umuthi lo nesilwane. Imithi thina abelapha bendabuko masuthaka sesifuna ube namandla sihlanganisa isihlahla nenyamazana. Imbuzi inyamazana, inkomo inyamazana. Usuthe lokuzana isitambu wena nokhari wenkomo udla umuthi ugcwelisisa umuthi wokubhalansisa umzimba wokustabiliza nale ngqondo oqamba ngayamanga othi awudla umuthi usuthi wona. Asikaphambanisa iqiniso likaNkulunkulu sisizama ukushintsha umgomo ndalo. uJesu bamkhunga iziphi igolide inhlaka amakha
Ngiyathanda ngoba negolide elingenile. Okusho ukuthi nomali nomnikelo ukuceba ukunikelelwa balapha bendabuko siyayinikelelelwa yithina siyaphiwa siyamukeliswa izipho. Babezomkhungu uJesu. Ma usebenzile wasiza umuntu esefika nefridge efika nemoto basinika iyimoto thina akuthengela ifridge mina ngine-fridge la defy ngaze ngilithenge ngama plasma TV engaze ngiwathenga izipho kwenzeka kuJesu nje. Lalela ukuthi uJesu yini abe powerful abe special. Inkinga yethu thina abantu abamnyama bonke abantu bethu ababusiswa uNkulunkulu abakhonje uNkulunkulu asibasupport siyabagxeka siyabacindezela. Izwa kuJesu lithi iphupho mase ebehambile izazi wafika uJehova wabuya kuJosefa wathi vuka uthabathe umntwana noMaria unina ubalekele eAfrika. Useza la ngakithi uJesu ubalekele eAfrika eGibhithe phela uhlale khona ngize ngikutshela yini ngathi uJesu udunyiswa umhlaba wonke uyasidlula thina akasidluli ngamandla uJesu siyafana la thina. Iproblem uJesu abantu abamhlophe ama-Egyptians abantu abamhlophe ukhulele eGibhithe. iGibhithe kephi ise-Afrika. Uma sephinde emuva uJesu ezweni labo labamhlophe abantu abamhlophe bayi-embrace into yakubo. Uma bethola into especial bayi-protector bayi-embrace. Thina ndle emnyama siyayicindezela into yethu. Naku zolo lokhu kade sicindezela umsholozi. Umsholozi usebenzile. Sinezinto esikhombayo ngoZuma left right and center. uZuma wagcotshelwa wanika uNkulunkulu intelligence akayifundanga esikoleni. Isazi lesi uZuma singamrate kuma African prophets. Kunezinto eziningi ayiprophesizile. Kufika uHIV and AIDS wabhuqa waba necure waba nesystem nendlela ukuthi lento ingastopwa kanjani. Umprofeti kaNkulunkulu uphiwe baningi abantu abaphilile sabaluza abantu ngalesa sikhathi baningi abantu abaphilile through ukuthi kunikwe indoda egcotshiwe. Why don't we foresee things? uJesu uduma umhlaba wonke nje bathi bangabona leli talent. Ngiyamthanda uJesu lithi iBhayibheli uyabuya sena 12 years. 12 years after ekade balekele eGibhithe usesuka kuthini eAfrika. Uyabona ke mekhule eAfrika uJesu should bephuma hambe nabafana abayilusayo beyinkomo lapha yanayo bemba iqanda lenjelani njengabo bonke abafana. uJesu naye makuthiwa kuyagqunywa beyigquma makuthiwa insizwa ziyaphalaza bephalaza phela bese eAfrika. Makuthiwa kuyagcatshwa noJesu begcatshwa ebengeka amaJuda lapho. Imfihlo kaJesu ukuthi why abe so powerful. Uma sebuya eseza wena 12 years ufika umpriest uyapreach etempelini umfundisi ke ongesona isazi ofundele iBhayibheli. uJesu kuthiwa wafika wamphikisa memphikisa lokuzeni ephasikeni. uJesu wayena 12 years uMaria bamfuna basamthola umntwana benoJoseph bamfica usethempelini uyafundisa. Bathina abantu bathi ayi uyabona ke lo ufundisa njengonamandla. Kusho iBhayibheli lona ufundisa njengonamandla. How come uthi ufundisa njengonamandla? Ufundisa ngokwaseAfrika. Uwathwele vele amandla ubuye eAfrika kade ngene izibeni la bhukudwa naye uqhuma induku ekhanda kwenzeka yonke into. Egypt is in Africa. Usephakanyisiwe walungisiswa ngokuba Africa. Abakubo mesefika kumaJuda amaJuda ayithatha into yakhe ayiphakamisa. Athe abafundisi mebebona baba nomona ngoba umfundisi uyohlele ekucindezela uJesu ukhaphelwa oba ibona abafundisi. Nawe ungabi nandaba ebandleni lakho umujikelwa yibona abaphathi bakho labekuthiwa bakuphethe sekuyibona amandla abakukhaphelayo. Udayiswa oba ayihamba nabo sonke sijikelwe insizwe besihamba nazo la zasijike